uCalifornia ufona lo ngithandana naye uthi uyangala tililili uCalifornia ufona lo ngithandana naye uthi uyangala uthi yena kasangithanda Gents, Swaninda phethele idile lipark rate la. Isikhathi sincane nje, ungakafiki nje uma 5 minutes 6 minutes uzoba nentwana la ezothuja siyavayisa amafoni echarging. So ma intwana lezi kumele sizikhendle blind intwana sinamali. Wavayisa aphi lamafoni intwana? Uyavayisa echarging la kulenye indawo ya echarger khona ngala. Oyihlahle nje Yeah, feel. Bangani? Bathu bayithu. amafoni Zeboys Intwana encane angeze ifisule. Intwana encane. akuyathunika. So manje lapha asenzeni kanje. Asikanena ama position kuze singadatazeli bafethu into lemele sishaye Cleveland. So intwana ditso wena uzobamba iposition straight ngomgwaqo uzozanganwezi. Phike intwana ibambe kada ikhoneni. Intwana yami ibambe ehlathini. Mina zoyibamba la. Emsakazweni yenza umlando akhulileka ngizothuna ama mask mina ngiyasazi nemali dantintali wababesakini abangala bezakini befuna manje imali yangeza ingenza something yami zobamba iposition